kuyaye ukuthi uma kuhlangene iy'nsizwa nje zixoxa bese uzizwa sey'ncoma zithi omkhulu bethu kanye kanye nokhokho bethu babeyakha imizi yabo, babembethela umuntu wesifazane ukuze umuntu wesifazane ebiyeleke engagcini esedlala amadoda yena ekhona. Bayebethi-ke uma beqhubeka bexoxa bethi thina sesabantekenteke ingakho sesadlala abantu besifazane nje. Kodwa-ke futhi-ke uma sesikhuluma nje iqiniso, noma yimuphi umuthi osebenzisa kumuntu noma ngabe uney'nhloso ezinhle kodwa uwubuthakathi lokho. Umuntu nje awukwazi ukuthi uthathe umuthi ufake emzimbeni komunye umuntu uzame ukumshintsha ukuthi abe yinto wena osuke ufuna ukuthi abe yiyona. Umuntu kufanele ukuthi ay'khethele yena ukuthi ukhetha ukuthembeka noma ukhetha ukungathembeki. Asikho isidingo sokuthi wena umphoqe ngokuthi umakhe ngemithi, ngoba abantu bahlukahlukene. Kunomuntu onomoya ongawemukeli umuthi, kunomuntu ongathi mamfaka umuthi wothando mhlampe umanda ngaphakathi noma ubheka mina ngedwa evele egule. Kunabantu abavele begule, abanye uthola ukuthi uvele ephenduka isilwane, omunye uthola ukuthi wafakwa intando bese eba nesikhwele esikhulu enede engabona umuntu wakhe nje ekhulumisa umuntu wesilisa uma ukuthi umuntu wesifazane. Uma-ke wabona ekhulumisa umuntu wesilisa nje uthole ukuthi usezolwa naye emshaye, kwesinye isikhathi ugcine embulala ngoba usuke sengasafuni ekhulume nabanye abantu besilisa, usuke esefuna ekhulume naye kuphela. Ziningi izinto ezimbi nje ezenziwe imithi kodwa esesingakunaki thina lokho. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi umuntu wamqinisa ngendlela omqinisa ngayo ngemithi kodwa manje ugcina ungayikhiphanga lento lena, wena udlule emhlabeni kodwa lento leyo muthi wamfaka wona uqhubeke usebenze ngisho wena usungasekho. Ngaleyo ndlela kusuke kufana nokuthi lowo muntu loyo umbophile. Abantu-ke babhekwe amadlozi angafani, abantu babhekwe ziy'dalwa ey'ngafani. Zikhona ngempela iy'dalwa ezingakwemukeli ukuthi ufake imithi enjalo enganeni yazo. Wake wathi nje omunye umfowethu yena kubo umakoti mayezogana uyatshelwa ukuthi ungamdlisi-ke umuntu wesilisa wala ekhaya, ungamfaki nje uthanda umuntu wesilisa wala ekhaya ngemithi ngoba uma uke wamfaka uzofa. Ithi-ke le nsizwa ngempela futhi umuntu wesifazane make wamfaka idliso lothando umuntu wesilisa wakubo uyashona akaphili.